ngokuthi mina ngihlakaniphile. Yeah. Kanti yaphetha kahle ngokuthi mina ngihlakaniphile. Umqondo wami mina uyasebenza. Yeah. Angicabangi ngoba sengisuke ngilambile kuphela. Umqondo wami uyasebenza. Ukubethwa ngakwenza lokho okumele kwenzeke. Ngathi baningi abantu engabaluze engangijwayelene nabo engangiphila nabo futhi mhlawumbe bengelekelela kwezinye izinto noma esasisizana kwezinye izinto ngenxa yokuthi ngathi mina le nto ayima iphela. Yeah. Mina ngisemehlweni abantu ngiyacula ngenza yonke into esemehlweni abantu. Shuthi ukubethwa ngavuma ngathi mina ayikulungile ngizovula ama case nokhuzana avula icase. Ngabe abantu basasenathi kule maso attend the court noma ngabe sebashiya phansi. Ngabe seseno2. Ngabe sesisele so2 shuthi what if icourt iqonene nokuthi mina nginama gig awu2 kumele ngenze njani ngiqonde ngiyeke umsebenzi ngiyeke uyicourt. So ngabo lento leyo ukuthi lento izongimisela impilo mina ngeke ngikhona ukuthi ngiyenze and icase mayisemnambithe ukuthi manjalo ngelanga le court ngiyehla ngiyale ngento engeze ukuzuza lutho ngayo ngathi mina lento ngeze ngiphazamise kakhulu mina. Just ukuthi kuseyinto kusakhulunywa ngawo njengamanje. Nobani bakhona abantu ababebuka ngase ngibuka ngalo lento ukuthi ayizongiphazamisa kangakanani. Kodwa nxa ukuthi babefuna ukuthi bengibone ngicindezelekile. Ngangingazi bekhona after bathi bayibuka ngeso lokuthi balwa izimpi zabo zokuthi abamfuni kangakanani umgodi. Befuna ungenza mina umkhonto ukuthi ubagwazela umgodi bese bona bengaveli. Ngangayivuma le nto leyo mina. Yes. Yonke into engiyenzayo mina ngicabanga mina kuphela ukuthi izongisiza kangakanani. Angicabangeli wena ukuthi wena kuphazamisapi mangabe ngiyenza. Mina njalo ngicabanga ngihlezi ngiphambili mina ngami ukuthi mina izongiphazamisa kangakanani into le mangingathi ngiyenza yini engizoyiwina. Hayi ngikuyeke ukungangiwinisi ngithatha okuzongiwinisa. Because wena ukuya kwakho lapha uye njengomuntu uthe bafu kuhamba kanjani? Ngabona indlela waqhamuka ngayo. Ongayona impi. Ngacela umuntu khona ukuthi ukhuzana uyakucela la ebhasini abamba ngalo. Uma ngithi ngiyasondela bodwa akekho ebhasini umuntu ume ngenyaka kanti shuthi bona ngokweform yabo sebeforma ukuthi shuthi bazola noma ukukhuzana akagadle ukwathi mayiphindesela shuthi simshaya sonke noma benza njani yabo ngendlela wayeplane ngazi babefisa ukuthi kwenzakale ini. Sizoqiniseka ukuhlaniphila. Kodwa ke kwakhona lokho ukube kuthiwa mina babehamba nami mhlawumbe wayengathi akulwe igidangoma kunokuthi kulwe yena. Ibe singesayibuyisela into efana le emumva. Kwangamele kulwe igidangoma ukuthi kulwe yena ngenxa yokuthi ukuthi ephasini ngabantu umuntu uyayikhohlwa ukuthi imnganani mhlawumbe. TikTok uyakubulala uyakukhanda. Ngizothi amajongo amaningi uTikTok mawubona selobhinci amajongo amaningi isitela sonke asiphilayo ilesi esiphilo quality baphila ispirit sika quality bonke. Yes. Onke amajongo elizofika lenza iteme elizokwenza ini elizovela kuyivideo ligqoke noma ini baphila ispirit samanga ngesiphila. Le nto leyo yangifundisa yangipha umqondo ukuthi abantu ababengithuka noma ababengigxeka ngiqala uba uquality ku Facebook ngisavela ngisathanda ngama status WhatsApp ababengigxeka ilamajongo onke azama kuba yimina namhlanje. Babengazona izitha zami. Babehalela lento engangiyiphila bengenalo iplan bazoyiphila kanjani bona. Uqinisele. Abantu abafike bangithanda bangikhonza kakhulu okudlula labangamabhenci. Impilo phela sayibona impilo ukuthi hayi quality iyashintsha manje. Yaphila nomfethu lona. Mhlawumbe uquality njengoba usho wakamsebenza umlungu. Ngake ngazama kodwa aziphele insuku u7 so ngeke ngisebenza angaze kufika isikhathi sokuthi ngeze ngithola i-pay slip kanje ayangazi futhi ayangayona vele into yakawuphoqa ngangiphoqa ngenxa yokuthi impilo leso sikhathi ngithi ngifuna ngingalazi bese kusasa lelele ngingahamba ngishayisa ngazi nya ongishayisile kakhulu uyishayisile futhi ngithi ukubethwa uNkulunkulu akangikhumbulanga ngaziwa abantu noma ngaduma kangaka ngoquality mhlambe ngabe ngiboshiwe ayikho into ebinganginikeza imali ebengeke ngize ngiyenze ngenxa yokuthi bengivele ngibuke ekhaya ngibuke abatwana laba bakithi abazalwa lapha ekhaya ngithi iyazi
kuxakekiwe edrobheni angihaleli ukuthi bengafike nabo bezo-eda lokhu kuxake okungaka yabo so ukubethwa ngidumanga ngabe sengaboshwa mhlambe ngoba ayikho into eyirisk engangeze ngiyenze for ukuthi ngibone ekhaya kunokhisimusi ofana neminye imizi yeah uselapho khona iphoti elibalekile thina indle emnyama esinganinaka ukuthi aphileke yeah kunokuthi uvethwe ngoba sewudumile because udumo kakhulu bafu lulethe intombi kunemali ngazi abantu ngo2017 uqala imali ubona imali yokuduma kuthiwa ngiyaqashwa ngiyasamoya kwaku2021 shuthi umuntu oduma namhlanje ngoba ku2024 shuthi mhlambe kungenza ama engagive up angazobekezela mhlambe ngo2032 ubese seqala ukubona ama benefits akukho lula akukho nje lula yabo umthandeni ngamazi ngo2015 uqala umazi into enginothisayo uyilo mthandi akakwazi uyishaya isifuba akahamba khona noma kusuka last year manje ngiyacabanga yeah ukwazi umthandi nemethe nakudinga umuntu engayimela akhona umcimbi athi nakaze uhamba mhlambe from last year 2015 mobile iminyaka emingaki khona umuntu ofuneka isikole uthi ufuna uzoba umthandeni ufuna ukuba lo mthandi nakambona manje ohamba ngemoto enkulu akanakile ukuthi ube njani from 2015 uza ku2018 shutha akamthande lo mdala uthanda lo musha ngeke uvele ube ngeke uvele uquality mhlawumbe uquality sama isike savesa trend gqoka ijacket ya red first ascent babe sigxeka bonke besiphosa ethiwa unjani manje ngithi mina lantu laba ngangiqala nani ngoba ngiqala kulonyaka khona uzobashutha sibeke na 2032 bazobe khona uthiwa unjani manje abalindi ukuthi bona basazoba nje mina ngeke ngaba nje before ngibe so impilo yomuntu kumele uyithande impilo yakhe ukuthi hey umfowethu ngiyafisa ngelilanga ngibe kanje ungathi ngiyeka lokho engikwenza manje sengiyoba usibanibani la kakhona because awumazi uqale kanjani usizwe obani uqale enobani akayenzayo and then sabona la content yakho inhle kakhulu uyakasho ukuthi wayiphantela ngendlela yakho ukuze uqhubeke uphile necontent serious ezibatshazwayo ngingaphuza utshwala ngiqala ukuphuza utshwala ngelockdown bengaphuza isidala utshwala aphela ngazi kubona kangabe phethe amafodle abizayo ngaqala nje uthi nje ngazi into ethi ukudawa nje ngelockdown ngangazi uqala nje ukuphuza utshwala ngaqala ngelockdown nginomuntu engangijwayelene naye wayeno connection angazi utshwala kanjani utshwala buvaliwe nenabo nangabona into eningi ngayiphuza futhi lutho angenzi lutho ngiyibona sibona thina sikwelinye izinga sinento abantu abangenayo ngaqa ukuphuza utshwala ngaqala nje lapho yabo ngaqala ukwazi ngabona ngathi bangisebenzela futhi ukuphuza umtshwala anginayo umuntu owangipha ideal ongaphuza ngingakaphuzi ayikho ideal angayithola njengamanje ngihamba indawo zonke zotshwala kodwa ngihlezi mangihambile ngayihamba indawo zo3 kodwa ngisho ikhona kodwa ngizodibana nomuntu ozothi kade wasangifisa ukubona nginento ethile ngibothi ingenzeka ngawe labantu ekuthiwa bayasonta ayikho ideal angayithola ngabo mina ayinhliziyo zalabo bantu laba so ziningi izinto ezinye ngithi umuntu mhlambe wayengahlosile wangineze sedakiwe lento anginezayo so iziningi abantu abaphuza utshwala amadream wathola abantu abaphuza utshwala ngisho ngiqala ukuthenga imoto ngathenga imoto imali nganginayo engaphelele ngaleso sikhathi leso kodwa ngenxa ukuthi kwakumuntu wayengijwayele dwa ngibona endaweni yokuphuza wathi ngingaletha imali ngidengile kancane kancane enye wayengithembe hleze ngibona endaweni yotshwala azi ukwathi manje naye imali utshwala uzobuthenga futhi yabo so ubethwa umuntu osontayo ngangimze seshumayela ngami lo muntu lo emasontweni etimeleni nabasonto